Siyabonana nanoma ikuphi lapho enikhona, siyanibingelela. UDr. Gumgum lo. Ngithi ngicela ukunibingelela yonke indawo, umhlaba wonke, eSouth Africa nangaphandle nase-Afrika. Sithi asibonge kunina i-support enisivezela yona nokubambisana kwenu nathi. Sibonge futhi kubantu abebekade bela ekhaya ukuthi siyabonga ukuthi bahambe kahle. Nabasesendleleni abeza ngala ngicela babe safe ngokuza endleleni. Siyabonga kakhulu. Ukukhala kwenu sikuzwile ngezifo eziningi ezihlukahlukene nezinye umuntu ayidiscover esefike kulamagceka la ekhaya. Namhlanje ngifisa sikhulume ngelumbo. Ilumbo liyisifo abanye abantu abakwazi ukusibona, abanye abangakwazi ukusibona ukulibona ukuthi baphethwe ilumbo. Ubungozi belumbo ukuthi kuyabulala noma kugcina leyo nto isiyi-permanent emzimbeni womuntu if ungayisukumelanga. La ekhaya-ke ngenhlanhla sinalo ulwazi ngendlela yethu yokuthi sikwazi ukulapha umuntu noma sisize umuntu osuke nenkinga yelumbo. Ilumbo, iy'nkomba zalo zelumbo noma uzozibona kanjani na? Uzoyibona ngey'ndlela ey'ningi, uzozibona ngesitho sakho, kwesinye isikhathi sizovuza amanzi, kwesinye isikhathi sinuke, kwesinye isikhathi sikhukhumale, kwesinye isikhathi ukhukhumalelwe isisu, kwesinye isikhathi unciphe emzimbeni, kwesinye isikhathi uphelelwe amandla, kwesinye isikhathi uphelelwe imizwa, kwesinye isikhathi ugcine usuvaleke ngisho nomoya ngesimo selumbo. Ilumbo litholakala ngey'ndlela ey'ningi. Mangahle ngiyichaze lapha ziningi kakhulu ngoba abanye bathola ilumbo bengazi ukuthi bathola ilumbo ngayiphi indlela. Kanti kwesinye isikhathi omunye usuke ethi uyofuna usizo, kanti usizo lizobuye liphazamise yena. Ake sithi nje umuntu wakho uyamsola ukuthi uyaganga, bese uyofuna into yokusiza noma imbiza ekuthiwa uzoyiphuza uyiphuzele ukuvikela leso simo esikanjalo. Kanti umuntu wakho akagangi, bese uyabuya wena usuyohlangana naye bese liyakubamba leyo nto leyo. Kuyenzeka-ke uthole ukuthi lo kunikezile unento yokufaka kuphela, akanayo into yokukhipha, akanayo futhi into yokubuyisela emuva leso simo. Kuba yini umphumela? Uyashona. Abanye bashona ngisho bebhizi, abanye baphuma igazi ngamakhala, abanye kube kanjani. Ziningi izimo ezingaba nomthelela. Abanye uzobabona ukuthi babe nezisu ey'nkulu. Ngikhuluma ngomuntu wesilisa nowesifazane. Omunye owesilisa uzositshela ukuthi ukhuluphele, kanti akukhona ukukhuluphala, yilumbo. Uzositshela ukuthi yena ngoba edla ushisanyama noma edla kangcono noma ngoba enjani ebona isisu silokhu siphakama siya phambili. No, ilumbo kumele ulibheke ukuthi lenze njani. Isisu selumbo-ke in most cases uzosibona kanjani? Uzosibona ngoba esinye siyahamba size silengele ngalapha ngezansi singakhontroleki silokhu sikhukhumele. Esinye usibone sicija kakhulu isisu, kube isisu somuntu wesilisa ongathi ukhulelwe, kanti isimo sani selumbo. Kanjalo futhi nabanye ubona izinto zabo zizophuma endleleni zikhukhumale noma zibe nokushisa noma zibe ney'londa ey'ngalapheki, kanti yini? Ilumbo elidale leyo nto. Abanye uthola ukuthi nemizwa yabo ayisasebenzi, omunye uzolokhu imudla lento, imudla ngisho nomzimba, kanti iyalapheka uma uyisukumele lento ukuthi ukwazi ukuyilapha. La ekhaya usizo olunjalo liyatholakala. Inamba yethu ilula, ithi 071 299 999. 071 299 999. Naku-WhatsApp yakwazi ukusithola, sikwazi ukukusiza ngaleyo nto uma mhlasimpe nawe uney'nsolo zaleyo nto, ngoba inomphumela ongemuhle okwazi ukwenzeka kubantu abaningi and abaningi yabaphazamisa-ke. And siyacela ukuthi abantu uma mhlasimpe befuna usizo kubantu ngezinto ezithi ayibe kanjalo, izimo ezibucayi lezo ngoba ezinye ziba nomphumela oba permanent ongakwazi ukulungiseka nokubuyiseleka emuva. Omunye nomunye kofuna usizo kuleso simo siyacela ukuthi alandelane nathi ku-YouTube noma asibheke ku-TikTok noma asifollowe noma omunye nomunye atshele omunye umuntu asubscribe ku-channel yethu uDr. Gumgum lo. Baningi abantu asebesizakele la ekhaya, nawe siyafisa ukuthi usizakale uma unesifo esikanjalo. Siyabonga kakhulu, sibonane kwamanye amavidiyo ethu noma usilandelele noma usifonelele uma kukhona ufuna ukuzwa noma ungakuzwanga kahle ngoba la ngisuke ngikhuluma nje, ngisuke ngingafaki exactly isimo ngoba ngisuke ngenzela ukuthi ungabi sengathi kunokucwaseka noma kunokunjani noma ngisho isimo ngokunjalo. Ngoba uma sikhuluma ngelumbu, ilumbu ungalithola nje ngisho kumuntu
odayisa imbiza ethi uyakunikeza imbiza, kanti le mbiza inesicupho phakathi. Wena uthena uma ukhuluma naye wasefaka insiza ethize ezolekelela wena, kanti le nsiza ethize ezolekelela wena akakutshelanga imbandela ukuthi kumele wenze njani. Mhlasimbe before ufake le nsiza bekumele uyicabe wena ukuze iyazi ukuthi wena umnikazi, bese uthi uyahlangana lapho selibamba wena lelo lumbu. Kwesinye isikhathi awusabuyeli kulowo muntu, siya komunye umuntu selikubambile njalo. Izimo ey'njalo-ke ngana kwethu ezenzakalayo. Siyabonga kakhulu, cela nisifonele noma nisibuze uma kukhona okushodile noma nifisa ukwazi. UDr. Gumgum ebekhuluma nani. Usuku alube luhle kunina, siyabonga.